Sanibonani eMzansi, igama lami nguMelisizwe nguBongumusa, ngingowamnomiya, umfana waseFrayedi, ikwamnyathi engiqhamuka khona kwesenkosi uXulu Msiyane, induna engiphethe uSabelo wakaMadela olapha eSikomlazi. Njengamanje nginobhuti omdala, nginengqwele, nginomnikazi wepeni, nginomnikazi wevoice, nginosondo onzima, nginothayela kunomoya. Hey, angisazi ukuthi ngithini, Kuningi kakhulu, kuningi kakhulu, umdlalo wesiginci osezingeni eliphezulu kakhulu. Uyaphila bhuti wami? Kakhulu bhuti wami kakhulu. Umele isizwe. Wefethu njenganendoda ke ngiyikhonzile. Yabona ke mina ngu-ithwasa lekhansela. Kuza nemvula umfo kaMajo. Oh, uza nemvula. Umfo kaMajo. Oh, yikho selizonetha nje manje. Ya. Esalimala. Ingakho imicimbi yami isikhathi esiningi iba nemvula, yabo. Ngoba So uza ngoba nemvula. Nalo leli gama livela ngalokho ukuthi manje kuyacaca ukuthi imvula bekade ngine event lapha ngoMay ne kuphi na eCape Town libalele, kodwa ngathi mase ngifika la net. Udla muphi Yabo? umuthi? So isibusiso sami sinemvula phakathi. Igama lami elisha uza nemvula Majoy, ukuthi ithwasa lekhansela uza nemvula Majoy. Thwasa lekhansela induma nduma nodume ehleze abafana dume kabaduma kobe sisi baduma sikamzulu banyama nambana bathi mumba numba bezizwe. Ngihle nobhuti la umelisizwe. Ayi, Madoda. bafana. Umfowethu-ke lona bafowethu, yabona njengoba esengibiza ko-TV, ngifuna ukuthi izwe lazi ukuthi bafowethu i-album engizoyikhipha izobe inkulu kakhulu. Angiqale nje lapha angaze angibuze into. Hayi vele bengizokubuza lokho. Yabo. Ubonile usemsebenzi wakho ine gospel phakathi kodwa le album ezanayo. Eh. Pho yini ndaba lokhu sinyonyubela GCM ngegospel? Music, GCM Music. Mix of gospel, cothoza, maskandi. Ukuthi mina uma ngisuke ngicula usuke uzokufica konke lokho, yabona. Wethwasa. So njengamanje ya bhuti. Ngoba uyosebenza mfowethu. Ngicela mfowethu siphinde sihlele usuku. Mina ngifuna ukukhuluma nawe. Sengizohlala usuku lonke. Nasekhaya kwami ungafika bhuti wami, uvumelekile. Bafowethu, usawusebenza uthwasa, ngiyacela lapho ingqwele ningayifaki isoil, nimmemeze avuke ekuseni uthi ubhuti omdala uzovuka sezonilalela. Imini admin wengqwele uyazi. Suka manje. Bye bye, thwasa.